Ngiyabingelela abazalwane bonke egameni likaJesu. Ngiyabingelela ubaba wethu wakuqhamanye umama. Ngibingelele obaba bonke, omama bonke, omkhuluma bekhona nogogo ngiyababona nabantwana, amen. Bese kuba abantu abasha egameni likaJesu abasivakashele babekhona, siyababingelela nabo egameni likaJesu. Siyabingelela ubaba uNthuli nobakuqhamanye omncane ngala besasidlalela umbhubhu kanye nabaweshikazi kaya kwami. Haleluya. Sikule nkonzo-ke bazalwane sizobonga uNkulunkulu osehambe nathi kwaze kwaba lapha. Kungashiwo-ke bazalwane ukuthi ngoba engekho ama-challenges endleleni kuningi okwenzekile unyaka uqala, kodwa sibonga uNkulunkulu namhlanje isaqala le nkonzo njengoba iqala namhlanje siyiphetha ngesonto. Sizobonga uNkulunkulu ukuthi uhambile nathi kwaze kwaba lapha, wasithwala, wasitshatha kwaze kwamanje. Kuningi obengenzeka. Bakhona nabanye abasalile endleleni akubanga ngoba bona bebeyizehluleki kakhulu, kodwa thina siyabonga ukuthi nokho sisamile kungabanga futhi ukuhlakanipha kwethu esaqhubeka futhi esithwala. So-ke bazalwane, ngizolibukela kahle kahle ukuthi kule nkonzo iqala zizweleni nisekhaya ovakashile azizwele ubumnandi, azizwele emukelekile novakashile phakathi kwethu nokade agcina enza ukuthi hayibo kusesekhaya ngempela egameni likaJesu. Ngizomlekelelane andikho kuthi amen. Kulezi somamala amen. Kodwa-ke haleluya sizocula haleluya sithi ukuthokoza kancane enkosini. uJesu ngithatha la, ungithatha la, angibekela uJesu
Ukhulekile bazalwane. Ngiyabona usephumule. Hayi, haleluya.